emakhaya umakhosi umdlalo sikhuluma naye bakithi ke kanti ngokusebenza ngilaphaya ePietermaritzburg eMaqongo. Okay, namhlanje ngizophinde futhi ngithanda ukuthi nginamukele nithi nje ngenani nihlale phansi namukelekile phakathi kwaleli khaya nokuthi kunethemba bakithi ukuthi engifika nako namhlanje noma esokukhuluma esokuxoxa nani namhlanje khona lowo umuntu ozosizakala bakithi ozokumelalela bese kuba khona okuthize azokuzuza. Ngiphinde ke bakithi nginikhumbuze ukuthi ningakhohlwa ukuthi ni subscribe niphinde futhi ni like bese nithena on ama notifications bakithi ukuze njalo uma ngabe kukhona ivideo esithe sayiqopha phela nawe khona izokwazi ukuthi besisheshe iyafinyelela kuwena kakhulukazi nje bakithi abaqalayo ukulibona leli page lethu. Ngiyacela nje bakithi ukuthi ngibakhumbuze ukuthi bangakhohlwa ukuthi ba-subscribe. Okay, namhlanje ke bakithi sizokhuluma ngamaphupho. Sizokhuluma ngamaphupho kodwa namhlanje soke songitomule nje elilodwa kodwa esizothi ukulichaza sithi ukulinaba kancane. Sizokhuluma ngamaphupho noma ngephupho ukuthola ukuthi umuntu njalo athi mina ngiphupha ngidla njalo, mina ngiyadla ephusheni ngidla ukuthi angithi yabona. Kodwa engizoqala kona engithanda ukuveza kwesinye isikhathi ukuthi kuyenzeka uthole ukuthi uzophupha udla kodwa akungeve njalo makusho ukuthi wena uphupha udla sekukhomba ukuthi wena shuthi uyadliswa, ngoba phela vele akeke sikubalekele bakithi ukuthi uma ngabe uphupha udla akusilona iphupho esingathi lihle, ngoba kwesinye isikhathi liza nenkinga eziningi. Kodwa futhi ufuna sikhumbule ukuthi kwesinye isikhathi kuyenzeka uphuphe udla kodwa akungeve ngoba uhlezi udliswa. Kwesinye isikhathi njalo ufuna ubheke indlela iphupho lakho kakhulukazi elivele ngayo. Ngizokwenza nje mhlawumbe umzekeliso. Kuyenzeka uthole ukuthi umunye uzothi mina ngithemba ngithonga bengihlezi nogogo ethi uyazi ugogo kade mhlawumbe umakabo usalukwazi ezizala uma athi kade ngagcina mina ukusibona emaphusheni kodwa siqhamukile, kodwa manje sithema siqhamuka lesalukwazi kwangazi ukuthi ngenza isinkwa ngenza netiye ngiyasinikeza nami ngathi ngihlala phansi ngiyahla kanye naso. Ukuthi uyabona ukuthi lelo phupho asikwazi ukuthi isikhathi sithi singathi iphupho cha uyadliswa impela. Funa ubheke ukuthi ephusheni bekwenzekalana. Ngathi abona ukuthi ubona ugogo wakhe okade amgcinisa kwaze ezaluma wakhe ubesenzela itiye naye waseyadla. Okukhomba kuyakhomba lokho cha isalukwazi besizozicelela emntwaneni noma kumzukulu wazo cha nami ngilambile sifisa ukuthi kube khona into eyokudla azoyenzela sona. Ngithi yabona kodwa akungeve ngoba nakho ukuthi usuke esedliswa lo muntu. Ngicabanga ukuthi kuyazwakala uma ngabe ngiyibeka ngalondlela. Okay, ake siqala nayo. Kuyenzeka khona lokho ngifuna futhi ngiphinde futhi ngiqale ngako. Kuyenzeka kwesinye isikhathi uthola ukuthi kunomuntu ozothi ebesethi yena njengoba ngithi mina ngichaza amaphupho besethi mina ngiphuphi kwanhlobo. Angithi yabona sizobuyela kule topic esingayo. Besethi mina ukwaphupha ke nje gogo mina ngilala kuse mina ngiphuphi ayikho into engiyiboniswa yona enhlobo nje ngiyazilalela nje njengane ingane encane kuze. Okay, engingakusho kulowo muntu ukuthi kwesinye isikhathi ziningi izathu ezingadala into efana naleyo yokuthi uthole ukuthi umuntu akasathongi noma uthole ukuthi umuntu akasaphuphi kwanhlobo. Kodwa nje ngizozama ukubala ezimbalwa. Okokuqala into okufunakala ayibhekisise leyo yokuthi vele yena akakaphuphi noma akathongi uma ngabelele, ngoba kungenzeka ukuba akathongi nje ovaliwe. Umuntu mengabe kuvala ukuthi ungathongi vele kusuke kwenzela ukuthi wena into ezibalekile ungaziboni noma izinkulumo ezibalekile zingafiki kuwena, kungabi khona imiyalezo vele ezokusiza empilweni kufunakala ukuthi ingafiki kuwena lo myalezo. Ingakho kwesinye isikhathi uthola ukuthi umuntu sebeyamvala sebeyamsebenza noma sebeganga ngayo kodwa ngendlela yokuthi kungabi khona izibonakaliso nhlobo ezizofika kuyena bakithi. Kwesinye isikhathi ke futhi khona lapho kuyenzeka ukuthi kwesinye isikhathi hayi ngoba mhlawumbe okuvalwe kuyena uthola ukuthi igceke kwesinye isikhathi akulona. Uthola ukuthi ekhaya kunezilwane. Angithi yabona uthola ukuthi ziningi insebenzo noma ukusetshenzwa kwegcika hlala kulona. Othola ukuthi manje yonke into iyacindezeleka kwayena uyacindezeka ugcine kungasali khona into ozokwazi ukuthi uyiphuphe ngenxa yemoya eminingi engalungile esuka isendaweni wena okuyona ngaleso sikhathi. Nawo kuyakudala ukuthi nene ugcina usungumuntu osengezophupha kwanhlobo noma ongesezothonga kwanhlobo. Okay,
siyedlule lapho nakhona futhi kwesinye isikhathi kuyenzeka uthola ukuthi awuphuphi nje kanti inkingi kuwena. Uma ngabe ngithi inkingi kuwena, kwawena bakithi awuziklini, kwawena imoya uyigezi, izidalwa ezikwembethe awuzigezi, wena uphalazi, wena ufuthi, awugqumi, wena wenzi lutho. Ngoba phela uma umuntu bakithi thina singabantu isikhathi esiningi kuyafunakala ukuthi ube umuntu uzube khona izinto ozozisebenzisa, noma ngabe umithi, noma ngabe iziwasho, noma ngabe ujwayela amanzi, kodwa kube khona izinto wena ozozisebenzisa ezizokwazi ukuhlambulula bakithi. Angithi nawe uyazi ukuthi njenganomuntu uyangcola uhamba uyogeza, kodwa manje wena njalo uma ngabe njengoba ukwazi ukungcola wena nangale ngokukamoya nedalwa zakhe ezikwembethe ziyangcola nazo, kuyaphoqa ukuthi uma ngabe ungumuntu uthanda ujwayele ukuziklina bakithi, ugeza idalwa zakho ezikwembethe uzihlambulule ukuze kuzokwazi ukulethwa imiyalezo ecacile kuwena, kuzokwazi ukulethwa inkulumo ezicacile kuwena. So kubalekile bakithi, ngabe uye emanzini, ngabe ugeze emanzini, ngabe uyafutha, ngabe uyaphala, kodwa akube khona ezinye izinto ozoqala nawe uzama ukuzenza bakithi uma ngabe ubone ukuthi engazi ukuthi izibonakaliso ziyavaleka. Ngicabanga ukuthi ngibeke iyakwazi ukuthi izwakale ngalendlela engibeke ngayo. Okay, bese sibuyela ke emuva ke njengoba kade sikhuluma, ngithi mina namhlanje sikhuluma mayelana nephupho lokudliswa ke bakithi ke kunezathu ke futhi ebengifisa ukuthi nazo sizazi kwesinye isikhathi okuthola ukuthi umuntu umedliswa engathi isikhathi esiningi umuntu mengabe edlisa usuke edliselwa kona. Angithi abona izizathu ezithize engifuna ukuzibala cha kwesinye isikhathi umuntu mekudlisa ulele, kwesinye isikhathi usuke enayiphi injongo, kwesinye isikhathi noma yini asuke ifisa afuna ukuyibona yenzeka kuwena. Kuyenzeka umuntu akudlise ngenhloso yokuthi ufuna ukuthi nje ube umuntu onganaki izinto ezibalekile. Wena uthola ukuthi izinto ezibalekile empilweni wena uzinaki, uphuphudla kodwa ebusuku mangabe khona izinto ezibalekile empilweni uthola ukuthi usuzoba umuntu ongazinaki. Kwesinye isikhathi abanye bazi bakhulume amagama angalungile ngawe noma abhlungu, athi omunye usibanibani ubuya dumzele nje ungazi ukwenze njani, noma ubuya benokuthithisa. Akithi abona amagama angekho mahle ukuthi ungawasho kumuntu, kodwa manje ukuthi umuntu wonke umuntu uyawasho kuwena lamazwi bakancane bawashisa ukuthi yini babona indlela owenza ngayo, kanti wena lowa muntu unenkinga yokudliswa ebusuku vele ngoba bafuna ukuthi abe umuntu ongezonaka yonke into abe yinto nje. Angithi abona ke bayakudlisa kwesinye isikhathi abantu ngoba besuke befuna ukuthi ube umuntu ozoba kanjalo. Kwesinye isikhathi ke bakithi umuntu uyakudlisa ebusuku uthola ukuthi uzokufaka isichitho sangaphakathi. Wena uphupha udla nje kanti sebekufaka isichitho bakithi. Isichitho sinjalo isichitho sangaphakathi. Uthola ukuthi uzothi noma uvuka isikhathi esiningi ekuseni noma ngabe akusekhona ekuseni, kodwa uzoba umuntu ozohlala unolaka ngoba phela manje isichitho sangaphakathi sikwenza wena ofakiwe noma odlisiwe uhlala unenhliziyo encane, uhlala unolaka ngoba vele kufunakala ukuthi ube umuntu onjalo. Khona uzoqhelisa abantu eduze kwakho, khona ubudlelwano usuke ubona wena uzobuqeda wena yilento osuke ufakwe yona ngaphakathi kuwena. Ngithi yabona khona uzohlukana nomuntu othandana naye, uzoxabana nabantu, uzoqhelisa abantu, udlisiwe ngaphakathi, kodwa manje wadlisa isichitho sangaphakathi. Kwesinye isikhathi azathi omunye mina gogo yazi ukuthi nene mangabe ngike ngangena ebudlelwaneni saya ocansini nomuntu saya nje kanye kube sekuphelile siyahlukana, uthi uma uyibheka indaba ukuthi kanjani lo muntu wadliswa wadliswelele wafaka isichitho sangaphakathi, manje meke wahlangana nomuntu vele nje uqhuma ibhomu nje kubheke phezulu kube bese beyanyanyana emva kwalo, noma lo omunye akithi lo munye vele usuke efaka isichitho, lo munye enongenaso isichitho uzothi mehlangana nalo bese yamenyanya ngalo ilento esuke ikuyena ngaphakathi. So abantu umuntu bekudlisela izinto ezifana nalezo mangabe ulele ebusuku ukuthi ube nezinkinga vele. Okay, ziningi izinto abakwazi ukuzifaka bakithi abantu uma ngabe ulele ebusuku. Khona ngisho isichitho bakithi esijika sibe khona isichitho esijika bakithi sibe amalumbo ngisho kuwena ngaphakathi, sidale izinkinga ngisho kumuntu wesifazane kwesinye isikhathi sokuhlala esinyenye bese konakala izinto eziningi. Ilento abakudlisa yona uma ngabe ulele ebusuku. Kwesinye isikhathi ke khona umunye umuntu okuthola ukuthi uyasebenza bamfaka isichitho adle ebusukelele
babe bemfaka athi mengabe edla ebusuku elele uthola ukuthi lo muntu uyasebenza kodwa usebenza nje kuze kushiwo kuthiwa usibanibani hayi bakithi bandla uyayithenga yena bandla Nkosi yami igrosa kodwa mangabe sethenge igrosa imali yonke esuke isele nawo iphuza utshwala yonke noma kwesinye isikhathi usibanibani uyasebenza kodwa akathengi ngisho igrosa meke wahola nje imali uyiphuza utshwala angithi yabona lo muntu ufakela ukuthi kungabi khona into eyinqibekela phambili azoyenza empilweni yakhe mekuyahlala nje imali esandleni sakhe acabanga utshwala akithi manje lento vele ikuyena ngaphakathi sekuyinto emcontrolayo yonke into yena icabanga manje ucabanga utshwala usibanibani akakuphuzeli ukuthi akube kuhle kwesinye isikhathi lokho akwenziwa kumuntu osebenza kuphela ngisho umuntu ubonakalayo ukuthi akasebenzi kodwa manje ngoba vele bemcindezele noma bekubona ukuzama kwakho ukuthi kusasa khona la kuzoya khona uthola ukuthi umuntu umbona manje usakuphuzela indaba yokuthi umuntu uyaphuza nje sekugangwe ngaye so abantu bayakwazi ukudlisa ebusuku bakudlisele izinto ezifana nale kwesinye isikhathi ke futhi okunye ngifuna ukuqaphela ukuthi umuntu uyakwazi ukuthi akudlise kodwa ngendlela azokudlisa ngayo akwazi ukuthi akufake isilwane ngephupho bakithi angazi noma abantu bake bayiqaphele lento noma bayazi lento umuntu akwazi ukufaka isilwane kuwena ngaphakathi ngephupho ngokuthi akudlise bakithi uthola ukuthi manje usuzothi noma uhambe ezinyangeni yofuna usizo zama inyanga wena ukhisha isilwane kodwa manje asiphumi lesilwane kanti wena into eyangena ngomlomo kuwena manje ingakho kubalekile ukuthi alena uma ngabe kuthiwa unesilwane engazi ukuthi into ingabhekwa ukuthi ihlobo lwento khona izokwazi ukulashwa ngendlela eyafakwa ngayo noma ngendlela eyangena ngayo akazi noma iyazwakala noma ngabe ngibeka ngaleyo ndlela okay bakithi ilezo zinto bengifisa ukuthi ngizibale othola ukuthi uma ngabe uthola ukuthi uphupha udla okuthola ukuthi lo muntu osuke ekudlisa ebusuku inhloso yakhe isikhathi esiningi kusuke kuyini ingakho ke namhlanje ngizothi uma ngabe uphupha udla ebusuku akulona iphupha lelo okufunekala ulithathe kancane ngoba lento iyangena kwena bese iyazinza meke yazinza ila izobe isicontrola khona ke futhi kanti futhi idliso lephupho linamandla okwangempela bakithi so ngithanda ukuthi umuntu mengabe ephupha edla lonto angayidembesi noma ngabe kwamanje awunayo uyavuka ekuseni yabona hayibo ngiphuphe ngidla kodwa manje angazi ukuthi ngizothathani ngihlanganise nani ukuthi yabona noma ngabe yini kwesinye isikhathi sikhule bethi ogogo uthatha umchamo uphuze ekuseni angisabona izinto ezifana nalezo wenzelani lento efakwe kona ayingasitholi isikhathi noma ayingayitholi indawo yokuthi ihlale kuwena izinze ize yenze umonakalo angithi yabona ubheka nje izinto ongazisebenzisa mengabe mhlawumbe kuseduze ngisho emakhemesi ikhona imithi okwazi ukuthi uyithathe uyisebenzise bakithi ezokwazi ukuthi isize ibulala leli dliso lephupho kwena ngaphakathi kunemithi ethize ke mhlawumbe eminye engayiyala nami noma enganyalela wona ukuthi umuntu ayithathe ayisebenzise uphalaze ngayo uyiphuze mothando uyayithatha uyiqule ukuthi ukwazi ukuyishisa bese iba insizi yokuthi uyikhothe yona leyo mithi yakwazi ukuthatha lapha ekhemesi ufike ekhemesi noma ekhemesi lesintu uthi usacela isibhaha uthi ucela umembesa uthi ucela imboziso uthi ucela umbola ufake kancane nonukani eminye futhi yemithi leyo okwazi ukuthi uyisebenzise noma ngabe usuyiphekile lento kwaphela khona isibhaha lapha khona umembesa lapha kuzothi ukhakha kancane kodwa futhi phela into esuke izokusiza leyo ayikho into ongayenza ileyo mithi nje bakithi ngicabanga ukuthi izwakele sisebenzisa isibhaha sisebenzisa imbozisa sisebenzisa umembesa sisebenzisa umbola bese sifaka kancane futhi nonukani leyo mithi iyayibulala into osukuyidle ngaphakathi kwesinye isikhathi ke ayigcini futhi ngokubulala into okuthola ukuthi ingene ngephupho kuphela nedliso nje elifakiwe kuwena kwesinye isikhathi noma kuthi ufakele ekudleni nomuntu enenhloso ezithize leyo mithi iyakwazi ukuthi bese ikhathaza le yanto le ngesikhathi uqhubeka ulokwena uphuza isebenzise igcina isifa lento osuke ufakwe yona bakithi ngoba idliso lephupho noma nje ukudliswa akusiyona into elungile kuyingozi bakithi kodwa nje kakhulukazi lesikhuluma ngalo namhlanje lephupho engasabantu bakithi bangawaqaphela bakithi ungalithathi noma kanjani uzothanda ukuthi namhlanje bese ngima lapha izophinda ibonani ngokuzayo